uphile isikhathi eside for umndeni wakho. Ngiyabonga. Njengamanje njengoba sengishilo sesivala nje bese ngishilo ngaphambili ukuthi ke izinga lokuntuleka kwemisebenzi eNingizimu Afrika liphezulu. Siyazi ukuthi ke kwabanye abudlelwane abakubona mhlawumbe abahambe ngendlela kuningi abasilisa ababhekene nazo nako njengamanje. Omunye njengamanje ulalele uyasho ukuthi lolu daba lolu liyamthinta mhlawumbe naye umqondo wakhe ubususabalale wazi wafika ekuthena agcine secabanga ngendlela engekho kahle. Lo muntu wesilisa olalele njengamanje obhekene nokhwantalala mhlawumbe omunye wakho secabanga ngisho nanokuthi athathe isinqumo esingekho esihle noma singafanelekile, ungathini kuyena sesiphetha nje mhlawumbe ukuzama ukuthi umvezele ukuthi impilo iyaqhubeka ngaphezulu kwalokho. Ngiyabonga. Enye into engizofisa ukuyiveza omunye umsebenzi engiwenzayo ngikakhulu kwezokugqugquzela phecelezi imotivation. Into engifisa ukuyibeka la umuntu uNkulunkulu makho umuntu akakwakhanga wakunikeza umsebenzi owodwa kuphela. Ziningi izinto ezikuwe. Yabo nje ngizocela ukwenza isibonelo ngami, angikwenzi lokho ngoba ngiyiphakamisa. Abantu abaningi bangazi njengomuntu obhala incwadi aphinde abe isikhulumi, kodwa omunye umsebenzi engiwenzayo esikoleni ngafunda ngaze ngane masters kwaCommerce. So ngiyasebenza, ngisebenzela inkampani enkulu la eSouth Africa ngaphansi kwezokudayisa. So ngizama ukukuvezela ukuthi ngenkathi uNkulunkulu wakha uThulani uyeyeye, wamakha wawumuntu okwazi ukukhuluma emsakazweni, wamakha wawumuntu okwazi ukubhala incwadi, wamakha wawumuntu okwazi ukudayisa, wamakha wawumuntu okwazi ukugqugquzela. Zonke lezi zinto zikimi. So ngenkathi kuba khona into eyodwa lahleka kuwe, zama ukuthi ubheke ukuthi yini enye uNkulunkulu ayifakile kuwena, ngoba